Ngama ngambalekisa ngaya komunye umuntu ngaya kumama uLankosi eSwatini wafika wamkhipha uSampati ekhasini. Engayedwa phela namawele phela ungengane uyazala. Uzala kuwena la ekhaya. Usuku nosuku uyazala. Usuku nosuku uSampati uyazala. Mawulala nje ebusuku uyazala. Akanasikhathi akanakinga nje. Ema-ke ukwenzani uSampati wena ke ekhaya imiphi imonakalo obuyenza mhlawumbe wena obungayitshela abantu mhlawumbe kukhona mhlawumbe izici ebeziba khona ekhaya wena kodwa uthule kodwa ubuzazi? Ngiyawubonga lo mbuzo muhle kakhulu. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothule ngokaShembe isibongo. Kumavuvuke njengedangabani isambane esamba umgosi angalala maqeda olala bafokoza nogatsha izikhundla othi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayo madakeni oshasa nketela. Ngiyabingelela ngalesi sikhathi le iNethezeka TV la sithi khona uphila kanjani. Masithi uphila kanjani sikhuluma ngabantu othola ukuthi kukhona izimo abangene kuzona mhlawumbe abaphume kuzona okwakuyizinkambu ezithile mhlawumbe ezithinta ikhaya. Abanye bekwazi mhlawumbe ukuthi beyifake kwezinye zezinto kodwa ekugcineni siyaye sibheke impilo yomuntu ukuthi uyilungise kanjani yena uqobo ukuze ebuyele esimeni sakhe. Uma kuya ngokuthi akayilungisanga kukhona futhi okunye esikubhekayo ekutheni ikuphi angasizakala kona ngaleso sikhathi. Namhlanje sinodokotela omkhulu esimaziyo amagalelo akhe. Abantu abaningi bayawazi amagalelo akhe. Sinodokotela owaziwa ngosandla somlilo. Inanda iyamazi. Uke wayibamba ngezandla kanje. Dokotela ngiyakubingelela. Ngiyabingelela wonke umhlaba bantwana bakaNkulunkulu bakamenzi wezulu nomhlaba. Ngiyabonga Nhlanzi, ngiyabonga kakhulu ohlelweni ukuthi nifike nizongibona. Kukhona phela ukuthuka mawumuntu kodwa wona imkhuba ibe khona. uSampati akakwazi umphatha kahle umuntu. Isipoko esivuswe emathuneni bese sitshelwa ukuthi ukhona into engenzeka egcolo kumuntu bese bayileyo ndlela ngoba laba abanye abasuke bekhona basuke bengabona abantu abaphilayo laba abanye ukuthi angithi umuntu olaphayo ulapha abantu ngo-30 rand kunogogo thizeni 10 rand 5 rand yabona yayibona lento leyo. Yeah so manje uthola ukuthi manje sekudingeka idinga lokuthi awuthi ngibele i-Range Rover manje ebese yafika ke uSampati ebese vusa lo muntu ukuthi akenze lento le efisa njengenhliziyo yakho. Yeah kodwa awungiphi imbuzo akavele ngene nje ngivele ngene ke kuleto ukuthi uSampati ukulahla. Yeah ake siqalelana ke siyakwazi isandla somlilo ube umuntu obulandele inkolweni angithi phambeleni. Benginenkolo kuNkulunkulu wamaNazareth ngaqala ngaba isayona. Yebo ngasuka lapho ngaba senkolweni yobuNazaretha ngakhuliswa kaShembe. Yebo ngiyakhumbula impela. Mangikhuliswa kaShembe Nhlanzi ngaphinda ngayithanda inkonzo. Iphutha engaba nalo nje kuNkulunkulu wamaNazaretha ukuthi ngizenze yena. Ngafaka isabatha kungalona lami isabatha. La khona engahlukanisa khona ukuthi kaba nemgidi. Ake sibuyelana ke ukukhula kwakho ubunayo mhlawumbe into omoya wokuthandaza noma unayo into ngaphakathi ekuthumayo ukuthi ngingawenza lo msebenzi wokuthi ngisindise abantu noma ngiphilise abantu noma ngibalaphe ngendlela yami engibalapha ngayo. Ibikhona kodwa ubaba uDlomo uyena owayebese nginikeza uSampati. uSampati uzuthola ngaliphi uthola ngaliphi uSampati. Ngifuna lapho ukuthi uDlomo uzuhlangana naye uthola ngaliphi uSampati. uSampati makuthiwa Sampati imfihlo yenyanga.
Yebo. Zonke inyanga la eSouth Africa sinoSampati. Mawuyinyanga nje noSampati. Yeah. Ngeke uzungitshele mina leyo nto leyo. Mawuyisangoma noSampati. Asinandaba namuntu. Kodwa ke mina benginawo lo nembeza ngoba ngangikhuliswe esontweni. Islam liphansi ungixolele. Angikwazi ukumemeza kakhulu mangikhuluma ngento ejule kanje ngoba kuba buhlungu kubanye abantu kodwa kona kuyinto eyayenzeke ukuthi uSampati ebese yamosha. uSampati ke bese bengifaka ke yena. Mabekufaka bakufaka ngaliphi wena uyasho nawe ukuthi ngiyawudinga uSampati noma uthule nje ngisebenza abantu abawu5 obalaphayo ngibalapha sokudinga kathi yiphindi no ngiyaxoxa ngiwadinga abantu abawu5 I need more manje wena uzongibambezela uzongitshela ngabantu abawu3 awu10 hey khona umthenga umtshenile ukuthi ngiyeza esigodlweni understand and then uSampati ke ungena lapho nawe uyawudinga uSampati uyawukhokhela yini uyakhokhela imali enkulu kabi wakhokhela imali une rent kanguka 50,000 nini ngenyanga imali ngifuna ukubuya lana ke ngenkathi uthatha wena ikhona imali oyishiyayo usumshiyelile yonke into usuke right imali yalabantu abawu5 labantu abawu5 okay uyokhokhela yena uthatha imali yabantu abawu5 uphinde yes phela basebebaningi abantu mawu rent yeah umbuzo wakho ngifuna ukuthi ucaca umbuzo wakho angathi umbuzo wakho ubuza ukuthi usuke sewenze njani. Yebo ngifuna lapho ukhokhela loya ekunika uSampati ekunikeza uSampati uSampati uhamba nawo uphethe noma wenziwa njani imali uSampati uhamba nayo ubone ukuthi hayi ngihamba noSampati nangu usuke umuzo egazini umuzo egazini yini uyagcatshwa qhubeka mawusuka khona ke lapha mawusuka khona ufika la uwenze njani cha uyakwenzela nje izinto nje umuntu makhuluma nathi hamba uyokwenza cash loan uhambe uyokwenza ukuthi akubuyise umuntu akwenzela akunikeze leyo mali osukuyifuna noma hamba uthenga imoto ethize uyakulwela kuyo yonke into nje osukucabanga ngathi isikhathi ake sibuye la ukuchaze kahle ke indaba yokuthi ke nakho siyakubona ngoba phela hayi ukuthi bese ngakuboni nakho siyakubona kupaka amakhumbi ayaphuma emanzini abantu bayafika namabhasi ayafika ezekwena afika amabhasi awukakazenzi mhlawumbe uShembe ngifuna ukuya lapho usasebenzisa uSampati lapho ngendlela yakho abantu yini abakuthengela lezi imoto obugijima ngazo ngoba ngiyakhumbula ama BMW ake landelana ebemathathu ngingathi baba leyanto ukwenzeka kwayo kwakuyibona abantu kodwa ngangikwazi ukunakekela imali ngaleso sikhathi ifikile oddo ingasekho kodwa kwakukhona lokho but lo wayengifaka uSampati yena washona kuqala ngagcina ngisala ngibanqunu usho ukuthi wena walimazwa ukushonwa kwalo okunikeza uSampati i-owner ka ukuthi imnandi lenkulumo ngoba sikhuluma live ayifuni ukuthi uyikhulume uyone because angakikhuluma nobani but yeah kuba kanjalo imake makushona i-owner wena usala noSampati akasekho umuntu orenta kuyena wenzani uSampati ngaleso sikhathi uyafuna ukuthi umrente noma ufunani ngambalekisa ngaya komunye umuntu ngaya kumama uLankosi eSwatini wafika wamkhipha uSampati egazini engayedwa phela namawele phela unengane uzela uyazala uzala kuwena la ekhaya usuku nosuku uyazala usuku nosuku uSampati uyazala mawulala nje ebusuku uyatsana akanasikhathi akanakinga nje yena emake ukwenzani uSampati wena ke ekhaya imiphi imonakalo obuyenza mhlawumbe wena obungayitshela abantu mhlawumbe kukhona mhlawumbe izici ebeziba khona ekhaya wena kodwa uthule kodwa ubuzazi ngiyawubonga lo mbuzo muhle kakhulu nkosikazi
uyahamba ingane awukazi ukuxhumana awubuyi nalutho nje ebonakalayo ufelwe imoto ufelwe yonke into lapho usedinwe yini ngifuna ukuthi udinwa yini ukuze kube njalo udinwa ukuthi awusasacrifice usamhlabela inkomo nembuzi ngoba ekugcineni uhlaba inkomo ungezwe kahle uhlaba inkomo uhlaba imbuzi uhlaba inkukhu uhlaba isikapa bese uhlabele ukuthi yena makadle ebese sefuna umuntu yabana lapho lo naxabana lapho nokusikazi wami yasuka lapho wabaleka naye ngoba kwakungafanele ngimlokhuzana ngimxhwale ngimbulale ngoba uSambati wayesefuna into yokuthi manje sengifuna inhliziyo yakhe unkosikazi ukuze ngisebenze ngiqhubeke ngisebenze ake ngibuze lana akusebenzi mina kusebenza yena kodwa yena esebenza ngomzimba onyama negazi lakho ake ngibuze lana unkosikazi uhleli naye uyamxoxela yini ukuthi uSambati usedingane noma ubona ngoba usuwenza izinto ngathini nje mntakanhliziyo mawulele ebusuku umuntu nje odaliwe kunento eziboniswayo yebo oyitshelwayo naye wezwe egazini zayo uSambati manje unolaka ngoba kangangoba wafuna wake wangishisa nendlu uyabo kodwa ngangakwazi ukuthi angibulale ngaphuma ikhiwe indlu kwakuyinto enjalo kodwa ngakwazi usurvive emaka ake sibuye lana ke uSambati ukhona wahamba wayogeza ke manje ngoba ususebenzile wazenza izinto imoto uhambile ngazo ayivuseki nje imoto akukho ukuthi ungadayisa enye uvuse enye akuselula ukuthi ngayivusa enye ngale ndlela yakhe sengangenza ngenye indlela ukuthi kube kahle ngoba vele isifiso sikhona sokuthi ngama-Africa aphile ukuthi kuba slowly ake sibuyeke nakho siyakubona usufaka imjiva ufaka isigqoko uvela phezulu ezimotweni iprofile yakho isino Shembe phakathi ngifuna sibuye lapho usukela kwindaba enkulu manje lapho kwenzakalani amakholwa awudukhola nawo akubuka kanjani Hlanzi ngicela amanzi ngicela amanzi ngicela uphuza amanzi baba ngeke inzima kakhulu letho ngicela amanzi uphuza amanzi natural water ake sibuye kona umbuzo sibone ukuthi wenzakalani kumakholwa ade ukhonza nawo kubantu obusondelene nawo ngoba leyo ibalekile ngoba siyazi ukuthi wahamba wonikela waxolisa ake sibuye kuyona ngingathi inhliziyo zimashumi kuwena qala nasezweni sakithi nje futhi sizwe sakithi kuthiwa ikamadlala phinde kube kaMiya kuphinde kube kaMbeba ngenza iphutha elikhulu emhlabeni jikelele lokuthinta uThixo ngesikhathi ehloba yena ehlobela isizwe sakhe ngendlela yena angithanda ngayo wayengenzela yonke into emzimbeni ukuphelwa inyama negazi kodwa ngiyaxolisa ngifuna iqonde ke lenkulumo yebo ingagwegwi ngisho ifika enkosini ngixolisa kunyazi lwezulu uthi ngafaka isigqoko ngakho uqele ngoba kuyibona ngimkhulu Shembe aka Shembe ngoba uzanga kumina uthi unyazi yebo mina ngona inkosi kodwa ethuneni lami nesenganeni zami angifisi kube nje zigule ngendlela ingane zami ongakazi uyibona kodwa zaphiliswa intethelelo kaNkuluNkulu waphakade angisho ukuthi ngiyashumayela nomsebenzi wami wathi ukulimala ngoba ngase ngiyibona nami ngimkhulu ngemuhle ngithandwa
nginama-bodyguard, ngiwumfundisi, ngiyonke into. Ngakhohlwa ukuthi bengihlala phi. Kwagcina wakheka inzondo. Inzondo hayi ngoba bebenenzondo yimina. Owenza inzondo ngibona bathi awu. Ngoba wena lesikondla nje sikuphuphanisha la ekhaya. Wena futhi usubona ukuthi wena uyindaba enkulu. Ngakho ke ngiyaxolisa kubaba mkhulu. Ngiyaxolisa kwilanga lamalanga. Kulamhlanje, mhlawumbe icala liyathethwa namhlanje. Ngiyaxolisa kwinyanga yezulu Thingo nonyazi lezulu. Ukuthi ngaqhwakela ehlalweni kuyisabatha. Ngoba icala likhulunywa emhlabeni ongasenhle. Yilokho ke ngabe sengiyawake. Ake sigede kuyokuwa nenza njani kathi? Uma ufika ekuweni uwa kanjani mfowethu uma uwabhu imake wenze njani usahlala kuzona lezi indawo uhamba ade uyihamba uwile uyaphi Abana ehlathi lo imnandi interview imnandi akusibona phela ukuqoqa awaphoqa bot yebo usuwile vele ngase ngiyawa nje ayile okumhlaba uyabotha awu hey yabo umuntu lehlathini hey bekade ngikuna ama PM hey hayibo ngephet awuyethe athangene nasebona ngakho yenzeni ngikutshela iqiniso ukuthi ungaphinda uzenze ushembe noma uthathe usambhadi umfake ephaketheni usambhadi uyabulala imako uzenza ushembe nje utshela usambhadi noma kwenza kanjani usambhadi uthi ufuna isigqoko manje simple isigqoko imako usulahlile usambhadi wenza njani ke ekubuyiseni isithuzi angithi uthi wawuvele una umsebenzi wedlozi no nhlanzi ngengiqaba mangakwena njengamanje ngiyakwazi ukuphila ngaleyo ndlela engiphila ngayo but ngisayidinga uxhaso noma isupport kubantu abangase bathi benze something kodwa ilokhuzana ukuvula kwami nje yonke into cha okwami ukwazi kwami la nomqondo wami kuphelile yabona ake sibuye la usambhadi simbonile noma sikubonile uhamba nosambhadi yes sasithi sibona wena sibona usambhadi ngifuna asidlule lapha ake sidlule lapha sakubona ukuthi abantu futhi bebekuthemba futhi ubasebenzela ubenzela zonke izinto ezilungile uba lapha futhi umuntu ubumhlolela kube iyona leyo nto ngifuna ukuya lapha abantu manje bakhona abasaphila kahle ngegama la somebody lo owumsebenzisa noma sekwashintsha noma bawa nabo lokho ababenakho abazange bawe akaze bawa abantu azange bawe kuphela ukuthi kwakuyinto engafuni mina ukuthi ngifake yona nathi ngishilo ngathi eqaleni kwakufika 1 4 5 mina ngifuna ukuthi kufike 50 noma 100 oh yeah kusho eda yeah so abantu ke abakubonayo basakubonga noma bayahleka bangibonga ngabe bayahleka izinto yeah kodwa bayabonga babe ngibona bayabonga ake sibuye manje ke impilo oyiphila manje emva kokuthi ubuye eSwatini ngoba uke wayithini ukuthi uke waya lapha na eSwatini umama wakhipha usambhadi kumanje isithunywa sibuyile egazini usuyosebenza ngaso isithunywa kodwa sisebenza ngubala abantu abambala usawudinga usambhadi angeke ngisakwazi no yiphi indlela osebenza ngayo manje ukuze umuntu ebe azi ukuthi umuntu usebenza kanjani amandla onyazi iwona engibona engasiza abantu ngoba vele from kusukela eqaleni ngaye enkosini uThingo namakhosazana usakhumbula sakhona uwelile yeah ubhuti Simanga wayesamncane ngasengithi inkosi esikoleni nginenkinga ngithandazela othisha wayesengiphi isibusiso nasonyazini ngaye ngayitshela eTaferikop ngathi baba nginomsebenzi kufanele ngiwenze ngibona ukuthi manje ayikho into engase ngiyenze angisiza abantwana benkosi
ngamandla onyazi lapho ingalesikhathi uyoxolisa ekutheni ukuthi uke wafaka isigqoko noma ikuphi lapho hayi kwakudala lapho kwakudala lapho usaqhubeka 2000 oh yeah ye 2000 ngisayingane ya ngiyakhumbula lapho 2 rand yes ngizaphiwa 2 rand waphiwa 2 rand amakhona yeah so manje ngiyabona ukuthi kufanele ukuthi ingane zikaNkulunkulu ngiyisize ngoba ziyawudinga lolusizo lokuphila komphefumulo onyama negazi. Kukhona abantu abasakhuluma la bethi hayi ukuthi wazenza uShembe kwenze ku1 no 2 ngifuna ukuya lapho. Abanye bathi hayi kukhona into osebenza ngayo kumanje uphumele obalo wathi cha impela bekhona uSampati. 3 uke waya wena wayocela intethelelo wathethelelwa kodwa abantu besakhuluma lokho abakhulumayo ungathini kubona abantu ngoba phela wena intethelelo usuyicelile ukuthini ukuthi wake wenza isimo esikanjani ungathini kulabo bantu Manazaretha ingcwele ngingasasho amaNazaretha ngoba umuntu uyinazaretha emhlabeni jikelele inhliziyo zenu mazingakhathazeki ningabi nobuhlungu nibe nemizwa yomphefumulo ongaboniyo obonayo yebo ngiyazi ukuthi isana somlilo senza imgilingwane eniyaziyo nayibona yabona umhlaba wonke kodwa ngithi ke kumina shwele kukhona amanye nje amanazaretha uthatha maye ngibona angijabulele kusukela ekhaya emphefumulo kumajiya kusukela umshumayeli wami uNcobe enqabeni akukho la ngikhona kodwa uShembe ngiyamthemba ngimthembela nina ukube kuyangami ngaba ngisakwenza lutho nje angenze lutho ngiye-university noma ngenza konke nje enginako ngoba phela nginazo izinto nami zami zokuphila enyameni negazi kodwa ngingathi bangangibheki kabi ihlalo bayasazi masiphuma ukuthi kwenziwani lilaphutha elenzeka kwaba iphutha lobulima bomntwana kodwa uShembe ohlele ehlalweni ongumthetheleli wezoni leli cala Nkosi yamakhosi ngicela ungithethelele ukuna kwami nokwenza kwami nje kubi kodwa igama lakho baba ngizosebenza ngalo amen ungisebenzise baba ngizoba lapha abantu egameni lakho emandleni akho hayi namhlanje nanini kepha ngithembe wena ekujabheni kwami kuningi ungenzele kona ke Shembe engikwaziyo ngifuna ukubulawa ngisho inkosikazi ngishiswa nendlu wangena ngewindi ngakubona ngishiswa nendlu ngikhiyele wangisiza empophomeni ngiyoshayeka phansi kwamchopha ngakuficena na dam kuningi okuhle okwenze kumina amen ngiyacela ke Nkosi yasezulwini ungangibheki ungizonde ngibheke ungithande labazali bami abafike emhlabeni ngababona ilokho engakusho inhliziyo hayi ngizwe kahle ongadlulisa ke kumuntu ofisa mhlawumbe ukuyofuna uSampati ngoba baningi abantu bafuna uSampati namhlanje abathi bona bafuna ukuyofuna impilo ngoSampati kodwa besebenza abantu ungathini kubona abantu isiye emaphetheleni umqwashise nje umuntu ngento okuthiwa uSampati ungalinge futhi uyilinge ngoba uzokhubeka uyabona uma uhamba uyakhubeka ngithi la siyaxoka la mina into emnandi ke isithwalo uSampati ugcatshwa umoya wobubi usuku ungahambisani nokuphila kwenyama negazi lomuntu uzofa kalula futhi awuyikho bakho yabona uyesogweni nentombi othandana nawo zoyimithisa ikuzalele ingane kushiye kanjalo yeah usugoqa ke sesivala yonke inkulumo Usandla Somlilo usasebenza uma esebenza utholakalaphi ususebenza kanjani uma sokhipha nemininingwane okay ngisebenza nana dam manje
lapha esikebheni uqonda straight lapha esikebheni enandademu ufika khona ungithole khona yabona la engathi ipake khona uvali kuyavala yabona yes safety for abantu ila ngisebenza khona ngenziwa yini ngenziwa yilesi sithunywe engihamba naso inamba yami 071 4389480 071 4389480 ngisaqhubeka ngisabasebenza bayagezwa bayahlanjululwa bese fika umuntu ezobuza umbuzo 071 4389480 bese kusebenza lesibili ke 076 168 5483 uyahlupha ke lo baba ngoba ubuya besemsebenzini kodwa ke uzoyikwazi ukuyibamba 076 168 5483 kodwa le yami 071 438 9480 072 yakho enye 072 158 2987 072 158 2987 ngiyayithanda le ndawo le oyibuza kakhulu baye babhede kakhulu ngoba lo muntu ngalesikhathi usambhadi engilokhuzana wayengihlalise nezinunu zakhe ya manje usokwazela usahlala nezinunu manje so impilo isekuwena isebuyele noma ayibi mnandi kodwa ayikho mnandi yazi akuvale nje usugoqa elokugcina ongatshela ababukeli emakhaya ngiyanithanda kakhulu kodwa ngicela ukuguqa angiguqi ngoba ngiguqa phela ukuthi ngithini ngiguqa ukuhlonipha ukuthi batwana bakazi nomhlaba jabulani nibheke impi isifikile kunamadoda la ebekufanele hlanze sikhulume ngawo lo ndawo ukuthi manje ubuze kumina lamadoda lawa ahambe edla imali zabantu retire abantu emsebenzini kuthiwa kuzoba nama-million ayikho leyo nto uzohlupheka uzoshiya umuzi wakini uthatha imali yakhe ama-million kuthiwa khona into enkulu ezokwenzeka niphinde futhi nibheke lezi nyanga lezi ey'dumile ezithi nizoceba zizodla imali kaShembe zizodla imali yakho konke lokho siyaqhiba ngamandla onyazi lwezulu ke kwamanje ngoba ayikho into esizoyenza phela uyabona mina njoba kulifikile mina elami owamuma uhamba nami mina emhlabeni nokukhulu wami ungibhekile ngakho ke ngisho ukuthi jabulani nibheke kodwa jabula ubheke ngoba nizophucwa imizi yokhokho beni nidlala abanye abantu kuhle lokho akukuhle lokho ayibonga Nkosi sibonga Sandla Somlilo umabhomba sokumafithi grider umkhathi mawuthanda ukhosi wentaba inkosi malaka eyagwasa iguqile njengoba ngiguqile namanje suka kanimshi awuchaza smoke ayivani video Okay mbuke lapha ekhaya sibonga kakhulu ngesikhathi osinike sona into ongayenza wena uvele usubscribe ngena nje uthi ku YouTube uthi Nethezeka TV uFacebook mina lapha ku TikTok isikhona na kanjani Usandla Somlilo ulikhulumile ufuthi ukhulume konke okuyikona okubalekile okumele ukubheke nokuthi yena kahle kahle abantu abangabuki yena beze bezonde yena naye wayengazi ukuthi wenze njani ngoba wayibona indaba kaSambhadi ukuthi uzomsiza ebooste labo bantu beze besondele kwenzekile ke lokho impilo uyakutshela ukuthi igcine isinjani ulinyalelwe izinto zakhe kwahamba nonkosikazi wagcina esehamba nje esewumuntu ongaziki ukuthi uphila impiloni kodwa wabuyela wayocela intethelelo ngokuhamba kwesikhathi asibambe lapho asiphinde sidibane ngokuzayo amen